UKhuzani uthole ithuba elikhulu, ithuba eliyingqayizivele lokuthi agadle kuNgizwe emva kokuthi kuphume lesi sithombe sikaNgizwe ese-toilet. UKhuzani akuvumanga ukuthi athule bona lesi sithombe sithanda kangaka njengoba noNgizwe naye engathuli uma ekubona ulahlile. Akachithanga sikhathi, uthe eqeda nje ukubona lesi sithombe waseshona ey'nkundleni zokuxhumana wafike wabhala iposti ethi lona oshuthe ichunu ngizomshaya, wasefaka amakhanda ahlekayo. Akukho okuningi akushilo uKhuzani, kube yilokho nje kuphela. Abantu bahlekisile indaba kaNgizwe mayelana nesithombe lesi esitrendayo. Iphinde kwabahlekisa kakhulu futhi ukuthi le ndaba le isikuKhuzani kanti futhi usevele nje wayisukumela phezulu wagadla. Abantu bamcelile ukuthi eyi sengathi ungaze ukhiphe u-track 9 noKhuzani, talapha nje ichunu ngoba nalo aliyekani phela. Abalandeli bakaNgizwe nabathandi bakaNgizwe umchunu bazamile ukuthi bemvikele uNgizwe kule posti kaKhuzani, kwasho ukuthi vele sekonakele vele, ayikho into ebasizile, bakukhulumile abakukhulumayo nama-Red Nations, kwaba khona nje ukuphendulana njengenjwayelo, kodwa-ke akaze kubasize ngalutho ngoba vele isithombe sithrendile.